Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze mini nje. Ubevele enkantolo umsolo yedwa obhekene namacala okubulala abantu abayisithupha bebeyingxenye yethimba eliqapha umphakathi endaweni eyimjondolo iMary Me eSoshanguve enyakatho yePitoli. Aziz would have been very shocked when he read this executive order. Lo wabengumengameli wezwe uThabo Mbeki wethule inkulumo ezingxoxweni zokukhumbula wabe yiphini likangqongqoshe wezangaphandle nengqalabutho yomzabalazo Aziz Pahandi. Ngifocus kule DA ukuthi umkhondo omkhulu kune DA abekho nabantu ekuthiwa bavotela iDA. Iqembu umkhonto wesizwe lizobamba imashi ebheke enkantolo yomthethosisekelo njengoba leli qembu lisagcizelela ukuthi kuyebiwa amavotala okhethweni likazwelonke lwanyakenye. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke zihamba phambili la ku SABC 1 Mzansi for sure igama lami nginguDaud Phungula. Uvele enkantolo omunye umsolwa noma ke osolwa ngokuthinteka ekubulaweni kwabantu abayisithupha babeyingxenye yalabo abaqapha umtswelaboya eSoshanguve. Umsolwa oneminyaka engama-27 uthinteke ecaleni lokubulawa kwabayisithupha abebeyingxenye yalabo abaqapha ubugebengu emphakathini eSoshanguve uvele enkantolo namhlanje ubesebalelwa amacala abhekene nawo. Lo msolo ongadalulwanga usazogcina esitokisini ngokusho kwemanje aphinda vele ngaphambi kwenkantolo kusasa. Abanye abasolwa kulo leli icala bavele enkantolo ngesonto ledlule. Kanti masihlabela phambili umhlangano wezithuko ezintathu wesigungu esiphezulu se-ANC uphume nesinqumo sokuthi asikho isidingo sokubukezwa komgomo weNingizimu Afrika wobudlelwane namazwe omhlaba. Ukushuba kobudlelwane phakathi kukahulumeni waseMelika neNingizimu Afrika ngokunye okubhungwe ngakho kakhulu emhlanganweni wesigungu se-ANC obuse-Boksburg eGoli. Iphini likanobhala jikelele we-ANC uNomvula Mokonyane uthi amalungu esigungu esiphezulu seqembu avumelane ngaphandle kongabaza ngokuthi umgomo weNingizimu Afrika wobudlelwane namazwe angaphandle angeke ubhekisiswe kabusha naphezulu kwengcindizi efakwa amazwe afana nelaseMelika. One of the key things that the ANC reaffirmed was our policy stance in terms of foreign relations and as well as cooperation. Secondly, the National Executive Committee also appreciated that we operating in an environment that is shifting because of many international dynamics. I-Democratic Alliance eyingxenye yamaqembu akhande uhulumeni wobumbano ifuna guqula umgomo wezwe odabeni lobudlelwane nokubambisana namazwe omhlaba. uMokonyane ubona sengathi DA iyagagamela ngalolu daba. It can't now be an issue between the ANC and the Democratic Alliance. It has to be a South African matter. And in that instance, they understand exactly what needs to happen. The GNU cannot actually replace the constitution. Lo mhlangano we-NEC uphinde waxoxa nangesimo sakamuva ngalokho okuqhutshwa uhulumeni waseMelika ukuhambisana nokufaka kunswinyo uhulumeni wakuleli ngeinsolo engenasisekelo ngodaba lokuthathwa komhlaba wabamhlophe okwabiwa yi-AfriForum kuhulumeni kaDonald Trump. It would be good that the United States of America approaches the South African government appropriately, should that be the issue, and not this disinformation that they are now using to actually accuse South Africa as well as targeting African National Congress leaders. Iqembu umkhonto wesizwe liqala omunye umkhankaso wokuphikisana nemphumela yokhetho lukazwelonke obelingonyaka wedlule ngemva kwezinyanga eziyishagalombili lihoxisa isicelo salo inkantolo yezokhetho. Umholo wophiko lwentsha lwe-MK Party ubungenkosi Khanyile uholo uhambo olusiqubule sithi Where is my vote olusuke eTshwane lolibangise enkantolo yomthethosisekelo eBramfontein eGoli. Amalungu eqembu iMK yaqala uhambo lunokuthula lwezinsuku ezimbili esuka ePitoli elibangise enkantolo yomthethosisekelo eBramfontein eGoli
ngenjongo yokukhononda ngemphumela yokhetho lwangonyaka odlule. Le mashi iqala ePitoli bese ibhekisa amabombo elokishini lase-Alexandra nokuyilapho leli qembu likholelwa ukuthi amavoti alo amaningi ebiwa khona. Leli qembu lithi alivumelani nokuthi iDA ilele isibili ngobukhulu ngokwemphumela yokhetho lwangonyaka odlule. South Africa, our votes were stolen, were rigged. I'm focusing on the DA deliberately. That of the ANC so wesixoxa. Ngifocusa kule DA ukuthi umkhonto mkhulu kune DA abekho nabantu ekuthiwa bavotela iDA. Umkhonto wesizwe it was number 2. It was ANC and MK before the system crashes. Immediately when the system crashes, the DA comes back, is now number 2. The votes of MK, they are now stagnating. Then were declared the number 3. Ngaphezu kwalokho bakhala nangokuthi uma lolu daba lungasukunyelwa, lokho kuzoba isiqalo sokwehluleka kombuso wentando yabantu. There is no judge that subscribe to pure and normal common sense that can actually sit behind and say the votes of MK were not rigged. The elections were free and fair. Yize kunjalo, kepha i-IEC salokhu imile kwelokuthi ukhetho lwanyakenye lwabe lukhululekile futhi lungachemile. Umbiko uSihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Kube ukuthi owesilisa uDubule wabulala odadewabo ababili lokishini laselindelane emzinto ogwini oluseningizimu eKwaZulu-Natal kwalimala nomakhelwane wezisulu kulesi sigameko. Undunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal uThami Ntuli uhambele endaweni yesigameko. Lento ke ikutshela ukuthi kusho ukuthi inkulu inkinga lena yalolu dlame olubhekisa kubantu besifazane nezingane. Njengoba nje kukhona lo esilizwayo olwenzeke lapha eEastern Cape ingane encane eminyaka 7. Kusho inkinga nje inkulu kakhulu. Kufanele umphakathi obe silokhu sisho sithi umphakathi awazi ukuthi sinenkinga. Kodwa futhi ungagcini ngokwazi. Awuyibuza ukuthi ungabamba liphi iqhaza lesiqede lenkinga. Ingakho sesithena njengohulumeni la sizoba nohlelo lokuhambela yonke imiphakathi ngoba sinale office lethu la commercializing. Ukuthi basebenzisana namaphoyisa nenhlaka lezi zokuphepha emphakathini. Ikhona nekhona kuxoxwa kodwa kakhulukazi identify nalabo abanenkinga yedakamizwa ukuze ama-social workers nazonke inhlangano efana noSANCA basondele ukulekelela ukukhipha lezi sihlava lezi ngoba ngokujwayelekile igama njengalezi kusuke kunedakamizwa phakathi noma kusuke kunotshwala phakathi. Kusenjalo ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube uthi kuzofanele uhulumeni aqinise kakhulu izinhlelo kanye nomthetho okuzobhekana nesihlava sodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane. uGwarube ubethula inkulumo ekseni namhlanje eKingswood College Chapel eMakhanda eEastern Cape lapho bekuqhubeka khona isifundo sokukhunjulwa kukaUinene Mkhwetyana owabulawa ngesandla sodlame olweyamene nobulili. Lesifundo sanamhlanje siqondaneke nesikhathi lapho kusanda kuvela izindaba zokuhlwengula kwentombazanyana eneminyaka eyisikhombisa ubudala ucwecwe. As government, we have a duty to ensure that our policies and practices protect young women and all children in South Africa. We must strengthen GBV education in schools, creating safer places of learning environments. And we must work across sectors to tackle gender-based violence at its roots. But it is not the fight of government alone. It is the fight for every single South African. It is a fight for men to take the responsibility to hold one another accountable. It is a fight for institutions, for schools, for universities, for workplaces, to create environments where women feel safe, respected, and valued. It is a fight for all of us to say, no, not anymore. And that is why it's important to introduce the element of how do we bring the boy child into the conversation. Because for too long, ladies and gentlemen, the conversation has been to say to women, how do you keep yourself safe? How do you prevent yourself from being raped? How do you prevent yourself from being killed? As though women are the very perpetrators of those violences against them. Ukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi
uvele enkantolo umsolo yedwa obhekene namacala okubulala abantu abayisithupha ababeyingxenye yethimba eliqapha umphakathi endaweni eyimjondolo iMary Me eSoshanguve enyakatho yePitoli. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Lo wabe engumengameli wezwe uThabo Mbeki wethule inkulumo ezingxoxweni zokukhumbula wabe yiphini likaNgqongqoshe wezangaphandle nenqalabutho yomzabalazo uAziz Pahad. Umbeki uthi uPhahad wachitha iminyaka eminingi ezibandakanya ezingxoxweni ezithi iNingizimu Afrika ingeyabantu abamnyama nabamhlophe ngemuva kwesikhathi eside sokucindezelwa. Saying all of this because I'm quite sure that Aziz would have been very shocked when he read this executive order, which will recall what it said, that in shocking disregard of the citizens' right, the Republic of South Africa recently enacted the Expropriation Act to enable the government of South Africa to seize ethnic minority Afrikaners' agricultural property without compensation. Umbeki uthi uPhahad ngathuka uma ezwe ngomyalelo wakhisha umengameli waseMelika ngomhla ziyisi-7 kuNhlolanja ukuthi iNingizimu Afrika inomthetho wokudliwa komhlaba wabamhlophe ngaphandle kwesinxephezelo. But also Aziz would have treated that as a wake-up call. In this sense, that it indicated that it was as an imperative correctly to understand the world in which we engage foreign policy and international relations. Kulomcimbi khunjule neminyaka engama-30 yenkululeko yentando yeningi negalelo lalabo ababeyingxenye yalomzabalazo. Abantu abangaphezu kwekhulu okubalwa abafundi nezishoshovu bebesingathe imashi eGoli ngabe befuna ubulungiswa ngentombazanyana neminyaka eyisikhombisa okusola ukuthi yadlwengula esikoleni saseMatatiyela eEastern Cape. Sisuse umsindo isigameko sokudlwengulwa kwentombazanyana saphinde sagxiwa kakhulu nasey'nkundleni zokuxhumana. Lokhu kuza njengoba isikole senqabile ukusebenzisana namaphoyisa ngesikhathi sophenyo nosekholele ekutheni umnyango wezemfundo eEastern Cape ususe lesi sikole esizinze eMatatiyela ohlwile izikole. Umengameli wenhlangano yabafundi enyuvesi iVET uthi uhulumeni kumele athathe inyathelo. I don't think the government is doing enough. I think more things should be done when it comes to the issue of gender-based violence. Because like I'm speaking to you right now, there's currently a woman who's being raped. Like I'm speaking to you right now, there's currently a child who's being abused or who's being raped. And we're just chilling and want to speak of this thing as if it's a thing that happens once in a while. It happens each and every day. And there's so many cases that get reported. Even those who get reported, there's no one who ever gets to the bottom of it. So it means each and every person who does these things to women and children never face the consequences. Abantu abangaphezu kwekhulu bamashele edolobheni iGoli bizokalisa ukuphatheka kabi kwabo ngokwanda kwamacala okuhlukunyezwa okuhlanganiswa nokuhlukunyezwa kweingane. As men, I think we need to do better into supporting these women to fight GBV. We can't always go to TikTok and then we find news on TikTok and only then things happen or the justice systems does a little bit of something. Inhlangano iNot in My Name icele ukuthi abomthetho babeke phambili leli cala. The law enforcement agencies must make sure, because this is a case of 2024 in October, and we cannot afford to have justice taking so long, because we know that when justice is delayed to the victim, it's as if justice is denied, and we can't afford to have this case dragging on. We are calling on the powers that be to make sure that this case is given the highest priority. Uphenyo lwamaphoyisa lusaqhubeka. Abantu abangama-20 nokubalwa ingane neminyaka emithathu balashwa amanxeba okusha emva kokuthi umjondolo uthungeleke ngomlilo emjondolo eIslovo Park eGoli. Umlilo osola ngokuqala lomlilo ushonele esibhedlela ngemva kokushawa amalungu omphakathi. Abazibonele ngawabo bathi izisulu ezishile beziyingxenye yesitokufela futhi bezigembula ngesikhathi kwenzeka lo mshophi. Esinye sezakhamuzi sichaza ngesikubonile.
We found out that there was a man who was looking for his wife in her business premises, holding something like a petrol bomb. He poured it all over the place, then the fire occurred. Lesigameko shiye amanye amalungu omphakathi ekhungathekile. I am very hurt because we almost got burnt to death with the kids. Because this girl usually comes here and I had to help because we know her very well. Amaphoyisa ase-Gauteng asegxekile isigameko sokuzithathela umthetho. People will say it's justice, mob justice. They call it mob justice. From us, there's no justice there. So then if the people start taking a law into their own hands, they start killing another person. So that's a total criminality. Uphenyo lamaphoyisa liyaqhubeka kanti akaboshwa umuntu. Umasipala womkhandlu eTshwane uthi umnqamulajuqu omusha oqeda isigaba sesibili sohlelo iMagalies Klip Drift Water uzomenyezelwa maduze kuzakhamuzi zaseHammanskraal. Imeya yeTshwane uDokotela uNasiphi Moyo uthi lokulandela incwadi ebhalwe iMagalies Water ibhalela umnyango wezamanzi icela ukuthi kwengezwe isikhathi. Amanzi ahlanzekile asiyaphuma manje kompompi alabo abahlomule kulolu hlelo nokuyinto engajwayelekile eHammanskraal. Other areas like Themba as phase 2 the water is not drinkable. Njengoba selidumela adlula ngewater and sanitation indaba nje kwethulwe nezixazululo ezintsha ukuphuza amanzi ahlanzekile kusafana nephupho nje kuzakhamuzi ezinjengo Daisy Mekwa. I think someone is getting something. That's why they delay to fix the water. So, me, myself, I think someone is getting something from the trucks. Ezinye izakhamuzi ziyaqhubeka nokuzwakalisa ilakalazo ngesimo senhlanzeko samanzi aphuma emathangini kanye nezikweletu zazo. If it's nearing its completion and we are having challenges that we had before even the project started, then by the time this project stops or completes, I don't know what they would have achieved. I was drinking this water, not knowing that I didn't see it. So I just wait today when I'm trying to drink this water that is not clean. Sekunomnqamulajuqu omusha izakhamuzi kumele ziwulandele. We've asked then Magalies to work with the teams from Tshwane and say, yes, you're saying end of April on the side of doing the actual building and the commissioning of the plant. But there is a reticulation that we need to know what the estimates are. Kusenjalo uhlelo lweMagalies Water Klip Drift kulindelekwe ukuba luphothulwe phakathi kuka-2025. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukeleza guqe izindaba zehora lokuqala ozakwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesindebele magamanxa ihora lesihlanu. Thina ke sizobuya nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusihlwa. Mbukeli usale kahle.